udumo uNkulunkulu weliphezulu lokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Angithobekeke kakhulu ngibingelele umphathi wohlelo baba uMathonsi osiphathele kahle uhlelo lwethu. Ngithobeke kakhulu baba uNomdayi nomama baba uMnqayi nomama baba umfundisi uNdlovu umndeni wakwaKhanyile ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingeleleka amabandla ahlukeneyo kodwa ahlangene namhlanje ngoba siyohlangana kanje uma sesihlangabeza inkosi yethu emoyeni sihamba siya ekhaya lapho silindwe khona lithi izwi lenkosi ingelosi nezidalwa zonke zokhothama ngoba kuyobe sekufike thina. Ngakho-ke kusemqoka kakhulu ukuthi simkhonze uNkulunkulu wethu ngobungcwele. Ibingelela-ke wonke okhona ngokwezikhundla zenu sizwile khona nodokotela siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Namhlanje-ke siyezwa ukuthi kukhulunywa ngokubonga. Babonga uNkulunkulu abakwaKhanyile. Isikhathi esiningi sijwayele ukumbonga uNkulunkulu ngoba esenzela izinto. Kanti kufanele simbonge noma engenze lutho. Ngoba kusuke kukhona kwenzile ukuthi thina silindele izinto ezinkulu. Ukuxwayiza nje ukodwa awukhiphi amandla kodwa uyakwazi ukuxwayisa. Kukhona abantu abasesibhedlela njengamanje bandwazile bavula amehlo bakwazi ukuwavala kodwa thina siyakwazi ukuvuka ukwenza utho ukuza nje khona la namhlanje kule nkonzo kufanele simbonge uNkulunkulu. Kunezwi-ke ababhalile kwiprogram ngibone kungakuhle ukuthi sivele sihlale phezu kwalo singabi nelinye izwi elihlukile ngaphandle kwaleli Makhoba 36. Kodwa-ke ngiyafisa ukucacisa lento-ke ukuthi ubani naloba wenza ubandome phambi kwethu ngoba akusizi ukuthi sikhulume izinto singazani. Ngisindisiwe-ke ikhehla elisindisiwe leli phambi kwenu. Ngihamba nomama sesigugile nokho kodwa ivangeli lisidinile ngoba umzukulu wethu oqala uneminyaka ewu-29. So kusho ukuthi-ke sekukhulekile. uNkulunkulu-ke ungibiza izolo mina. Ngiyakholwa ukuthi abafundisi bami abala abaningi badala kimi ngenkolo kodwa-ke singo-driver sonke-ke ukuthi uma kudrayiva imoto sinamalayisensi sonke kodwa sibe ngama-passenger ngaleso sikhathi. Ngiyathobeka-ke kakhulu ukuthi bahlezi bangilalele bengalalele mina belalele lokhu uNkulunkulu abeke enhlizweni yami. Ngibizwa uNkulunkulu ngo-2010 uyophela. Wangibiza uNkulunkulu kwakusebusuku ngilele kwafika izwi lathi ngakhele ibandla lami ungagijimisa imali ngegama lami njengoba abafundisi bethu. Wayesezisho wathi mina nguJesu Kristu waseNazaretha. Washo izinto ezintathu ngicela ungangeni kuzo ngenxa yesikhathi. Ngaqala-ke bengakholwa ngingakhonzi indawo. Kodwa-ke kuthe ngo-2011 uNkulunkulu nendlela yakhe kwenza izinto kwaba nemvuselelo engaya kuyona ngapha eRichards Bay. Kwakushumayela omunye umdodwa kaNkulunkulu wase-African Gospel. Ngafika-ke ngakhonza njengoba liphela isonto. Ngenxa yokuthi vele besengibiziwe labuya lelo zwi lathi sukumukela uJesu. Hayi ngoba ngahlatshwa yizwi futhi ngingabuye phansi kuhlatshwa yizwi. Kodwa uNkulunkulu mayesezakhela umuntu wakhe yamakha nje ngendlela yakhe kangangokuba abafundisi bendawo basokola kakhulu bathi wabombona umuntu othe ngakholwa avela avula ibandla. Kanti hayi ngidlulile zonke into ebhisi ngamamukela uJesu ngaqeda
ngelinye ilanga wakhuluma uNkulunkulu komunye umama wayeyintokazi kaNkulunkulu wathi bakuthi bantu ukuthi uNkulunkulu angitshela ukuthi zindwelise. Athi mina hawu yini ukuyidwelisa mama na? Wangisaba-ke ngihlonipha ngoba sekumfundisi athi ayinambaba ngazi. Ngase ngiyathula ngathandaza kancane ngenhliziyo wasevele ukuthi kufanele ngivume izono zami. Ngase ngithi mama ungangisiza ngivume izono zami. Ngaqala phansi kusukela ngincane ngino4 years. Ngitshotha ushukela, ngithunywa ngingafuki. Sidlala umasicashelana, phela usathane usuke etshala inkanuko ngaleso sikhathi. Ukhulu ngene esikoleni, ushaya abanye abafana. Ukhulu ngene esikoleni, utshontsha amapeni namarula. Mina ngikhuluma ngezolo, okufanele sivume. Lithi izwi lenkosi okuwesifazane ngehla umphana ukuphilile. Ngifuna ukukucacisa namhlanje ukuthi thina madoda sisenkingeni. Ngoba mawuke wabowesifazane osucabanga ukushela noma washela ezulwini kusuphindile. Isono leso. Ngifuna ukweluleka-ke omama kakhulu iy'ntombi, inkinga yazo zilingwa ngokulalela. Thina madoda silingwa ngokubuka. Ubuka ukuthi awuyaze nyathela ngabantwana usungenile esonweni. Hhayi-ke iy'ntombi bantu abami ngiyanithiphisa. Uma nje uke weza umfana eliphatha igama lokushaya, ucabanga udawe kanti ukuthi uzokushaya, usuyavuma. Lithi izwi lenkosi baseKorinte besibili chapter 6 verse 14 ingaboshele ejobeni elodwa nabantu abangakhona. Ilapho ziwa khona iy'ngane zethu enkonzweni, ngoba umfana ngaphandle seyithembisa ukushaya. Abantu bakithi usuke edlala ngawe, uyazi ukuthi esontweni uyatholakala khona iy'ntombi eziyidinile. Ngikunika ithiphu-ke ngizomxolela mina iqiniso ngiyakhuluma nje akashumayeli, ngisakhuluma ngoba kunsibani. Ngikunika ithiphu-ke ingane zami. Thina bafana sizisemdala ngiyazehlisa. Uthi uma uqhamuka ukuthi yazi loba ngiyakwazi waqeda yini umntombi. Ubale athi omunye hayi mina sengaqeda abawu-3 athi omunye uyadlala wena. Mina sebe-10. So bazobaqeda babathola kuphi? Enkonzweni. Qaphelani nikhulume nomama befundisi mhlambuluke. Uyishaya inkanuko ufike umshado ngokunika uNkulunkulu. Ngazivuma izono kwadlula-ke ngathi lelanga engiqeda ngalo uvuma izono ngayendlini kaNkulunkulu kwakhona into ethi angihambe ngiyothandaza. Ngathi mangena kwakungabo-3 ngakhumbula ngiguqa ngikhuleka ngazi kwenzakalani. Ngaphaphama ngo-4 ngilele phansi ngingcolile ngazi ukuthi bekwenze njani. Ngaphuma lapho ngikhiya. Ngathi mase ngiye ekhaya ngiyogeza eshaweni ngingcolile ngijulukile. Kwakhona izwi elithi awufonele loya mama. Ngase ngamfonela wathi awenza kahle bakuthi abantu bangifonela i-airtime anginayo uNkulunkulu sephinde wakhuluma wathi angikutshela ukuthi usungcwele. Yabo. Kwadlula insuku ngingazi ukuthi bekwenzakalani ngihlupha lento. Ngelinye ilanga sengitshela uNkulunkulu wathi bengigcwalisa ngamandla kaMoya. Ngakho-ke ngizama ukusho ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukumshintsha umuntu engashintshwa omunye abe yilento ayifunayo. Ngawuqala umsebenzi ngo-2011. Usho namhlanje njengoba ku-2023 ngiphethe unyaka ka-13 ngisindisiwe futhi ngiyumfundisi ngoba kwenze ngesikhathi esisodwa ngoba ngabizwa. Ngizama ukusho ukuthi ngiyingane-ke kakhulu ngiyathobela. Nokho-ke uma ubona lokho okubhaliwe la cha kunjalo khona kodwa ngiphiwanga wathi umoya ongcwele hamba uyofunda. Ngahamba ngayofunda ngifisa nje ukuthiphisa esinabe ensimini ukuthi izwi lenkosi John 14 verse 26 uthi umoya ongcwele uyosifundisa konke asikhumbuze lokhu nje sakukhulumile. Umoya ongcwele ukusebenzisa kangcono uma uyile esikoleni. Yabona ngifuna ukuyichasisa lento yini ukukhumbula. Akekho umuntu ongakukhumbuza igoli ngakazi ngiyigoli. Ukhumbule igoli ngoba uke waya. Ngakho-ke mvumela umoya ongcwele ngokuthi uhambe uyothola ulwazi. Khona uzothi uma umi phambi kwabantu umoya ongcwele akusebenzise kangcono ngoba uyakukhumbuza lento oyifundile.
ayike angidlule base kuthi ngo2020 semqokaleni ukuthi ngiyisho ngo2020 uvalwa izwe singasakwazi ukukhonza wayesethi uNkulunkulu vula igroup ka WhatsApp yebandla ngase ngiyivula angimelene no WhatsApp mayela ngazi ukuthi social media into yabantu bezwe uyabona ke nawe sengugila sizazi lezinto ezinhle uNkulunkulu wangikhomba kuyona babe u30 abazalwane ababe no WhatsApp bese ngiyaqala sasebenza uthe makuphela unyaka ngoMarch 2021 babe u750 sibetshalile inkonzo zami emagrupini ahlukene ngo2022 maqedwe unyaka wesibili igroup ibinabantu aba1600 kulonyaka ngo2023 ngoMarch ngokunyaka wale group phela ngoMarch bebe u4400 njengamanje ngikhuluma nawe ba-5500 so ke into ukubona kunefoni la bayilindele abazalwane egroupini bizwa ngokuthi ikhaya lezwi ibandla engilibona kwathiwa ngivule ngegama kanje ngoNkulunkulu usentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa Isaiah chapter ukuya ku3 njengoba usubona ke kunalezi nqakanqaka ke ngoMarch kulonyaka uNkulunkulu uthi angene kuYouTube so lokho ngishutha nje ngenza kanje ayizovela kuYouTube nale nkonzo izovela kuYouTube kusho ukuthi uma uthanda ukungena kuYouTube kungcolile unezinto eziningi ezingalungile kodwa nginika ithiphu ke wothi Apostle Dr. Sibande uzuqonde ngqo enkonzweni bese ke uthola inkonzo kuphela uyibukeke ikwenze kwahlukana bonke abake benza uthola bazovela kuYouTube kodwa ngizamile kunishutha nonke ukuthi ngivele nginesicelo sokuthi uma usibukile inkonzo kuYouTube uzothola nezinye everyday ngifaka inkonzo kuYouTube everyday ngifaka inkonzo ekhaya lezwi kule group ngicela ukuthi usubscribe kuYouTube subscribe ke kuYouTube akusho ukuthi uzokhokha imali kodwa kusho ukuthi immediately kungena inkonzo usuyakwazi ukunotify la kule group kunabafundisi aba-over 600 khona amabhishobhu, archbishop, odokotela abapostoli, omongameli lonke uhlobo lwezikhundla hayi ukuthi basegroupini wabephethwe mina nginawo umuntu akaze ngidale umuntu angikwazi ukuphatha umuntu baphethwe umoya ogcwele le group akusiyona yami uNkulunkulu wathi ngivule so nawe ke mawuthanda ungena kuyona thinta kwaKhanyile njengoba besimemile bazokusiza and uma ungena egroupini ngiyacela ngiyakuncenga ungashiyi bandla lakho ngoba mzimba uzophefumula ebandleni singamabandla ahlukene odiyodi into esifuna nje sithi ikhaya lezwi sikhuluma ngezwi asikhulumi ngokugxekana ngoba uNkulunkulu noma uJesu akakasho ukuthi mina ngafela ibandla elithize wafela umuntu ohlanzwe ngegazi lakhe ngicabanga ukuthi ke sengiqedile inkulumo senamazi ngobunsibane omile lapha kwenu sizoya lezwi lenkosi amahubo 36 singakayi ngicela ukuthi ngikhuleke Babe egameni kaJesu ophilayo uNkulunkulu wethu nomusa siyathobeka ngalesi sikhathi phambi kosobaba ngiyacela uNkulunkulu wethu ukuthi wehle ngomoya wakho ongcwele yebo Nkosi lokuqala inkonzo siyezwa ukuthi ukhona kodwa ngicela ukuthi uthathe uthi take over kulomzimba nami ngihlale phansi ngilalele ngizwe izwi lakho ukhuluma usebenzise loludaka athi uMpostoli Paul sinayo lengcebo sinayo izitsheli zebumba sisizeke Nkosi kube ibumba ngaso sonke isikhathi lingaphakami lazi ukuthi lisemseni wengcebo ebekuwena njengoba ushilo ngoma 8 verse 18 wathi izinhlupheko esihlangana nazo yelinye ilanga sokwambulwa inkazimulo phakathi kwethu noma singahlupheka namhlanje kodwa siyazi ukuthi wena Nkosi Jesu uhambe enyathelweni zakho ngoba wena wahlupheka wabethelwa ngenxa yethu nathi sinelo ukuphila kwethu ngenxa yabazalwane nangenxa yakho Jesu Kristu inkosi amen sizofunda ke amahubo 36 sifunda nje uverse 1 kuphela ufundela ke kanje Bongani uJehova ngokuba
muhle ukuba umusa wakhe umiphakade. Ongani uJehova ngokuba muhle ukuba umusa wakhe umphakade. Ngitheke uma ngibabuza bangitshela ukuthi ngibuza ukuthi ngiyezwa ukuthi ngiyabongani basebenginika njengoba bebhalile kwiprogram. Mangithandaza bathi uNkulunkulu yilo lelizwi losuku. Kunzima ke kakhulu ukushumayela ngezwi osunikiwe elingaqhamuki mhlawumbe noma liqhamuka kuNkulunkulu kodwa lingaqhamuki ingqondo. Kunezathukela ezisemqoka zokubonga uJehova zimbili kuphela. Ngiyadabuka ukuthi nathi sesifika sizokwazi ukufika kusona ngenxa yesikhathi. Kuthiwa bongani uJehova ngokuba one muhle, number 2 ngokuba umusa wakhe umphakade. Izinto ezimbili kuphela kufanele simbongele zona, ukuthi muhle nokuthi umusa wakhe umiphakade. Abacwaningile bezwi bayavumelana ukuthi leli hubo labhalwa uDavide. Mawubheka ngazi kwamanye amabhayibheli libhaliwe ukuthi ibhalwe wani, kodwa libathi labhalwa uDavide. Waliqamba-ke walikhompoza walinikeza amadodana kaLevi ukuba dumisa uNkulunkulu zonke izinsuku. Asinandaba-ke nakho konke okuningi, esinendaba nakho yilokhu okubili ukuthi uJehova muhle, okwesibili umusa wakhe umiphakade. Ukuthi-ke umusa wakhe umphakade mawuqala ukubala kuvele ikhathi eziwu-26. Ngesilungu belithi the Lord is good, he has eternal mercy. uNkulunkulu wethu muhle. Akukhulunywa-ke la ngifisa siqale nje sikhulume ngegama lobuhle bakhe. Akushiwo ubuhle lobesikujwayele. Ubone ingane yabantu uthi inhle, noma ubone insizwa uthi igeza lensizwa. Hayi akukhulunywa ngalokho buhle. Njengoba ihumusho lesingisi lisho ngamabomu lithi the Lord is good. NgesiZulu-ke basebethi muhle. Baswele igama elifithayo nama ngazi ukuthi yiphi. Kodwa-ke igama elifana nayo losilithola kuMakhuba 34 verse 8. Khona sizo-understand ukuthi uNkulunkulu makuthiwa muhle kusho ukuthini. Ngoba kushiwo ubuhle lobusikujwayele. Amakhuba 34 verse 8 lithi yizwani nibone ukuthi uJehova muhle. Ubusisiwe lo umuntu ophephela kuye. Yizwani nibone ukuthi uJehova muhle. Iphinde futhi ngicacise ukuthi isiZulu sethu siyahlupha. Lithi elesilungu, oh taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts in him. Oh taste, yizwani, taste. Muzwe njengoba upheka ukudla, ukutaste ukuzwa ukuthi usawuthi uyezwakala yini nakho konke okunjalo kumnandi yini. Lithi lelizwi yizwani nibone ukuthi uJehova muhle. Taste and see that the Lord is good. Siyabona ukuthi akukhulunywa ngobuhle bobuso, ukhulunywa ngobuhle bokumtaste. Nambithe mase singakubeka kahle manje ngesiZulu. Nambithe ubone ukuthi muhle. Unambithwa kanjani uNkulunkulu? Nazo inkinga ufanele siphendule. Unambithwa kanjani uNkulunkulu? Yikho kutheni ukhuluma ngaleli gama lokuthi muhle. Ichaza lona-ke manje. Unambithwa kanjani uNkulunkulu? Uzophenduleke lo mbuzo kufanele sikhumbule ukuthi uNkulunkulu ziqu zintathu. Uma iziqu zintathu uNkulunkulu khona uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, uNkulunkulu Moya Ongcwele. uNkulunkulu wethu uziqu zithathu. Izwi labaseKolose chapter 2 verse 9 lithi ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke obuNkulunkulu. Uhlala kuye ubani? uJesu. Ngoba inkosi yethu uJesu Kristu inguyise uqobo lwayo. Lithi izwi kumaHebheru ngukumenyezela, ufuzela uqobo, uphasisa izinto ngezwi lamandla akhe. Ngakho-ke uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana noNkulunkulu Moya Ongcwele bamunye. Ichaza ukuthi unambithwa kanjani uNkulunkulu. AbaseKorinte besibili chapter 13 verse 14 isagcwalisa ukuthi bamunye
kukhona lento esiyishoyo bafundisi sithi samukelana isibusiso elithi umusa weNkosi yethu uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba nobudlelwano bukaMoya Ingcwele makube nani nonke. Ngama amagama laba bantu bathathu awukwazi ukwahlukanisa. Uma ukwahlukanisa usho ukuthi ubuNkulunkulu okhulunywa ngabezwini asaphelele. Ngoba kuphelele ngoba behlangene bebathathu. Khumbula ukuthi ngichaza ukuthi unambithwa kanjani uJehova. Inkosi uJesu ungulizwi. Uma engulizwi ke akuvelanga lutho ngaphandle kwakhe. Lithi izwi lenkosi uJohane oqala chapter 1 not uJohane oqala uJohane nje ngokuka Johane Evangeli chapter 1 verse 1 uthi eqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayenguNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu. Ngamanye amagama inkosi yethu uJesu yayikhona eqaleni inguNkulunkulu, inguNkulunkulu. Athi uverse 2 yena loyo wayekhona eqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Ngakho ke siyazi futhi siyaqonda siyalazi lelizwi. Ngiyalidizelela ngoba ngidizelela ubunye bukaNkulunkulu noma ukuthatha ubunye bukaNkulunkulu. Athi uverse 4 ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Ukukhanya khanye ebumnyameni kepha ubumnyama kwamkelanga ukukhanya. Inkinga ke le sibukele kude 2000 years ago ukuthi abaFarisi nabathelisi abamukelanga uJesu, ubumnyama kwamkelanga ukukhanya. Kodwa ngiqinisekile ukuthi khona abanye phakathi kwethu befundise sithi sihamba nabo uzothi umzalwane othize usenze ukuthi ngoba akakwamkelanga ukukhanya. Uma besingakwamukela ukukhanya besiyohamba ekukhanyeni. First John chapter 1 kusuka ku verse 7 lithi uma nihamba ekukhanyeni njengokuba yena esekukhanyeni uba nenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu bese ngasihlambuluka. Yabona igazi likaJesu ufuna ukuthathisa lento lisebenzi umuntu oyedwa kufanele bekhona owesibili. Uma unewashing washa ukwazi ukwasha ngesandla esona udinga izandla ezimbili. Legazi likaJesu 1 John chapter 1 verse 7 lithi uma sihambe ekukhanyeni sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu liyasihlambuluka. Bese lithi othakana sona yazikhohlisa neqiniso alikho kuye. Othakana sona umenza imqambi manga kodwa yena uthembekile ulungile ukuba masizivuma izono zethu asihlambulule kukho konke ukungalungi. Ngakho ke inkosi uJesu Kristu noNkulunkulu Baba noMoya Oyingcwele bamunye. Namanje ke ohlezi phansi uzothi ufundise ukuthi abantu akakachazi akakaphenduki ukuthi uNkulunkulu unambithwa kanjani. Sesiyangena ukuthi unambithwa kanjani. Mawufunda uJohane chapter 6 verse 35 uJesu ukhuluma into eyisimanga uthi mina ngiyisinkwa sokuphila. Senziwa njani isinkwa? Siyadliwa, siyanambithwa. Uthi ngiyisinkwa sokuphila ozayo ngingasoze alamba nokholwa yimi ngasoze oma. uJehova muhle, uJehova mtaste umuzwe nambithe isinkwa sokuphila lesi. Ayiqedile insuku ezingamashumi amane uJesu uhlasela uSathane. Uthi uSathane phendula abantu wenza isinkwa. Uma unguKristu uthi uJesu ulotshiwe uthi umuntu akayophila nesinkwa sodwa kodwa ngamazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. kwaKhanyile sesifika nje babe sibingelela ngenyama seshilo kwamathosi sidle saze sayibuka. Njengamanje isikhathi sokunambitha izwi kaNkulunkulu. Sibona ukuthi muhle. Bongani uJehova ngokuba muhle, umusa wakhe umphakade. Baningi abantu abamazi ukuthi muhle kangakanani ngoba bahluleke ukunambitha izwi. Asebenambithile babonakala ngenkambo baphila impilo yobungcwele. Ngoba mawunambithe kahle ulingisa lo muntu wayelele iminyaka ewu38 ohlaleni athi mayifika uJesu wathatha uhlala lwakho uhambe
bathi mabembona ethwele abaFarisi bathi isabatha kungani umthwalo uhlala wathi omsindisileyo uthanda ithwala akanandaba ukuthi olesingane namhlanje kodwa umphilisileyo kunjalo kunambithile akanandaba ukuthi bantu bathini ukuthi uJesu Kristu inkosi hayi ngoba inkosi yabusa asinandaba bathina abantu engikwaziyo ukuthi uyinkosi yamakhosi ngakho ke uJehova muhle kufanele simbonge uthi ke uJesu kuverse 53 kuJohn 6 eseshilo wathi mina ngisikwa sokuphila uthi verse 53 ngiqinisile ngithi kimi uma ningayidli inyama yami noma uma ningayidli inyama yendodana yomuntu mphuze igazi layo aninakuphila phakade bazalwana sidleni inyama enguJesu asilidleni izwi ikhumbula uNkulunkulu mbuzo ukuthi igama legroup yini wathi ikhaya lezwi ngoba ngifuna ukukhuluma izwi mina ke ungifundisile ukuthi akoshumayela into esezwini engeke ezwini alikhuluma ingakuzwa ngithatha amavesi ngoba ngikhuluma izwi ngoba izwi liphilisayo ayi laba abanye abafundi baqaba yilesi statement sikaJesu usho kanjani lo muntu ukuthi odla inyama yamaphuzu igazi lami nokuphila okuphakade singamazimzimu inthina sidla inyama yomuntu bavalelisa lithi izwi lenkosi bahamba bafunda abangaphezulu kwamashumi ayi-70 uJesu wasejikela koPetro bathi nani ngifuna ukumuka na bathi inkosi singayaphi bonke amazwi okuphila kuwe bayashuka abazalwane namhlanje ngenxa yokuphola kothando bayasuka emazwini okuphila haya lesihlalele emazwini okuphila imkhuleko yethu ayiphendulwa ngoba sihlale emazwini okuphila mawufunda uJohn 15 verse 7 uthi uJesu manhlala kimi namazwi amehlala kimi locelela ithandayo likwenzeke yazi ukuthi noma ngasiphi isikhathi uma ukhuleka ungaphenduki ngoba amazwi akhe awekho kuwe hayi mina ngikhonza uNkulunkulu ozwa manje aphendule manje angikhonzi lo abathi kuyashesha ukuzwa phuzu uphendula ngoba kubiza nje ukuthi uhlale kuye yazi ukuthi lapha yakuLuka khona intombazane yahlala kwasekusokoleni hayi uhlala eJesu uhlala kusokole umndeni kusokole umakhelwane uhlala isokwevini wathi efikile vakashela uMartha noMaria wasuka uMaria wayohlala enyaweni zakhe thema sehlezi uyasebenza uMartha ulungisela abani uJesu ukudla yavuka umona wathi Jesu ukhulume naye udadewethu ngifukuza ngedwa wathi uJesu Martha uhluphe ukukhathazeka ngezinto ezingenamsebenzi udadewethu ukhethe kahle isabela ngayo kwephuthwa sona ukulalela izwi lami hayi esikhetheni bazalwane ngeke uphuthwe umuntu ukulalela izwi laNkulunkulu lijwayele ulifundo ungalifundelwa incebo kaNkulunkulu ngesonto kuphela lilala umlomo lilala intuli phakathi neviki ngoba siyenza isikhathi okukhulunywa ngaso ku-Amos izwi lizoba indlala lifunde lijwayele lingene kuwe uthi mawukhuleka qubuka izwi iyodwa ngifundile kulesi sikhathi sami seminyaka ewu-13 ngikhonza uNkulunkulu yahlonipha izwi lakhe ngaphezu kwegama lakhe mawufunda Makhoba 38 verse 2 lithi uphakamisile izwi lakho kunegama lakho ngeshwa-ke bakithi iBhayibheli lezulu lihunyushiwe lihunyushe kwelesiphoso engathi ma uNkulunkulu ekusizile abazali bakho bekusile esikoleni wothana leli iBhayibheli okuthiwa i-King James Version leyo version iyona ehunyushe kwisiGreek lo esathathwa kwisHebheru sasikhulunywa ngaleso sikhathi ngakho-ke lesizulu lithi uphakamisile Makhoba 38 verse 2 uphakamise igama lakho nezwi lakho kodwa mawuthatha i-King James Version ithi uphakamise izwi kunegama lakho why uNkulunkulu enze njalo na ngoba unguNkulunkulu wezwi lakhe bamba ukusho kwakhe akayena uNkulunkulu wegama ngoba amagama asifake ehlathini amagama esibizwa ngawo emabandleni asenza sikhuphe
sikhudumale senzike ezosathane waxoshwe ezulwini kodwa uma sikhuluma into siyenza igama lizophakama uNkulunkulu uphakamisa izwi legama ngeke kusasana ngoba mayiphakamisa igama lothi izwi lizosana athi uJeremiah chapter 1 verse 12 ngiyalilinda izwi lami ukuba ngilenze hayi wokuthi uthandaza nje uthi inkosi ushiyile izwi lakho kasho lokhu nalokho yini ungangenzeli uzokwenzela mayingakwenzeli uzokutshela ukuthi waye ngakwenzeli bese ususa lesisono esidala ukuthi angakwenzeli ngoba bazalwane kufanele sivume izono ezidala ukuthi imphefumulo wethu ingaphenduki kwashimpuputhe kuJohn chapter 9 verse 31 bebhizi beyigweka beyibuza wathi nani ngifuna ukuba ngabafundi bakhe yini wathi ku verse 31 siyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwe izono kodwa umuntu emesaba uyamuzwa lo athi Isaiah 59 verse 1 and 2 isandla sikaJehova sifinyeziwe ukusindisa nendlebe yakhe inzima ukuzwa kodwa ububi bethu obusahlukanisa noNkulunkulu so susa lodumo sibiyele ngalo lususwa kanjani shona Joshua 7 verse 19 and 20 uzoza lususwa kanjani yabona ukusekhaya lezi nje ngabangikhathazeke ukuze kuyidlale kahle lenkonzo siwathatha kahle amavesi sivula iBhayibheli uthi awulento abeyisho injalo na uNkulunkulu uyafuna sibacheka abefundisi ngoba khona abefundisi abenezambulo zabo uNkulunkulu akasize ngizibuze mina uthi kwenziwa yini ibandla likaNkulunkulu lingabakhulekeli abefundisi ngoba thina siyakhulekela uzothi umfundisi othini udlwengula kanjani umfundisi kunebandla na uzothi umfundisi othile wenza ukuthi bazalwane ngisholephi nivuma kanjani umbele kucela kuwo every Sunday undloliso usathane na semkhulekela silali imini nobusuku kodwa singabantu sisenyameni sidinga imkhuleko yenu nani ukuthi sinilandele izinto ezulwini sinikeze zona uwe lo usahleka umfundisi wakho sukhuluma yonke into oyithandayo walalela ngicebisa umfundisi noma esewile phansi uvikelo Isaiah 54 verse 17 asikho isikhalo esiwelelele sophumelela nolimo olumvukelayo uNkulunkulu uzolahlulela yeke kushela umfundisi mphathe kahle ucela uNkulunkulu uyikhulekele ngoba uyadla kulo muntu ngoba ngelinye ilanga uyodla okungcolile ngoba ukhulekele umfundisi wakho umfundisi ufana neredio yayibona iredio isigubhu lesi iredio ngilinganise sithi inethe ezi100 uyiplake lapha kugesi fiki lo shedini uthatha ugesi bese wenze njani uthenga amabhetri ufaka amabhetri mawusufaka amabhetri iredio yakho ayikhali ayikuniki ithe ezi100 kodwa umahluko ukuthi amandla siwathathe emabhetrini ayiwathathi kugesi unjalo umfundisi mayishayo usathana akalishaya izwi ushumayela qeqebule kunaqala kodwa kuye ngokuthi ushumayela ngamuphi umoya usathana ke lo ngokusuke sazi ukuthi lelo bantu libeke kuthemba so siyadingana bazalwane uma sikhulekeleni ngoba nizodla uphoyizeni njengoba ngimi la engikhulumayo okunamandla umoya engiphila ngawo nento engisho emlonyeni mangiphila ngomoya wobufebe nophuma nifebe nonke la kodwa mangikhuluma ngomoya ongcwele nophuma nibe ngcwele nonke la so into esemqoka umoya engishumayela ngawo imuphi ngaphezu kokuthi ngithini ngakho ke siyadinga singabefundisi sikhulekeleni bakhulekeleni omama befundisi kwenzekani Adam noEva ufunda kahle iBhayibheli lapha ku chapter 2 kaGenesis uNkulunkulu wathatha uAdam wambeka ensimini wathi lime lensini udle zonke izithelo engekho Eva lapha udle zonke izithelo kodwa ungasidli lesi siphakathi nendawo wasisho futhi igama laso wathi sokwazi okuhle nokubi
kwasekuyiwa kuGenesis kwasekuya lapho ngasekupheleni kaGenesis 2 wayesedala owesifazane wathatha umuntu ahlale ngamanye amagama uNkulunkulu wakhuluma nani nendoda akakhulumanga noEva uSathane uhlakaniphile akayi umuntu onika message uye umuntu onganikwanga message afike athi we-Eva ngempela uNkulunkulu ushilo yini abesethu uEva ngiyalinganisananisha iBhayibheli athi Eva nama ngazi ngitshelo Adam abisithi nyoka cha kulona iqiniso ukuthi uNkulunkulu uzoselifane naye akekho umuntu ozofa ngakho besikhulekeleni nimkhune bakhulekela omama befundisi ngoba uSathane usebenzisa bona ukushaya umfundisi umama umfundisi uyena ongikhulekelayo oseduze nami nina khulukelani ubaba nomama niqinise kumama ngoba uyena owiko ozoshaywa amanye amabandla asibeke uNkulunkulu bizo wesifazane indoda iyalekelele khulukeleni ubaba ngoba akazwanga ubizo inyoka izoza kuyishayela ashaya umama bathi nomama uzoshayela indoda bathi umama umntana hayi usibhoso wesakazi awukukhuphula ngane ngozi ngathi abamadoda athi akhuluma uba kaBaba ingane phela sezoshaya ayiseshayile umama uba benze njani athobe iphumile ibande endleleni siyadinga ukukhulekelwa ngoba uJehova muhle sidinga ukunambithana lizwi mawusunambithile lizophilisa mase liphilisile oseduze kwakho uzophila athi uJesu odla inyama yami aphuze igazi lami unophilo phakathi asilidleni bese kuba inkinga laba abantu abangafuni ukuzwa esibathola kumaHebrew chapter 6 verse 4 kuya 6 laba abantu abasebenambithile yiko ngithi siyadingana sidinga ukukhulekelana ngoba mawusunambithile wawusuhlehlele emuva lithi iBhayibheli usuzihlabele uJesu wamgwaza ake sibheke ngokuba akunakwenzeka ukuba laba sebake bakhanyiswa banambithi isipho sasezulwini bezobahlanganyela kumoya ongcwele banambithi izwi elihle laNkulunkulu namandla ezwenzayo babuye bahlubuka akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke lokhu sebezibethelele indodana kaNkulunkulu wayithela ngehlazo babo ngitshela bemunye obekhonza uNkulunkulu ngobungcwele wayeseyawa ophumelelayo ekuthola ophumelelayo kwenziwa yini lokho na kunezitho ezimbili ngenxa yokuthi ulinambithile izwi mbongeni uJehova ngokuba muhle sesiyazi ukuthi ubuhle bakhe kuukumthesta ukumnambitha ukudla izwi lakhe ngakho kubiza ukuthi umuntu nomuntu alitaste izwi kaNkulunkulu itheke izitha zimbili umuntu ewa isitha sokuqala ileso masinake ufundo iza 63 verse 10 lithi izwi lenkosi bamhlubuka umoya ongcwele waphenduka isitha sabo umoya ongcwele becomes your enemy ngoba kade hlezi kuwe kukuhle kumnandi wena usahlubuka umoya ongcwele uba isitha sakho ngiyabonga baba usudayise ngaye uphenduka isitha kushizwi iza 63 verse 10 isitha sakho number 2 amadimoni athi amadimoni kade usikhathaza izigaba likaJesu usixosha abantu uthi unyathela amadimoni uwe lona so kushuthi wena ubona ubuyele ezweni ingakho abani ngabawayo bathola bezango ngoba uSathane ufaka amazipho kulomuntu angadabuka abesehlupheka hambe ngeenyawo thathulo zikho indoda ibhikiba ubona ukuthi akusaphili yena kuphila idimoni uphila isilwane akasekho lo muntu la aphela usunambithile izwi laNkulunkulu ahlehlele kuba sibona ukuhlehlele uNkulunkulu wethu yasithanda ngene khona lapho ngitshela ukuthi inkosi nakho kungihlulayo uzokuzwela kusiza kulekelele
uJesu ngoJuda Iscariot. Uyambiza uJuda nabapostoli bonke, uyamthuma umnika amandla okhipha amadimoni, umnika amandla okuphulukisa abagulayo, umnika wonke amandla aphelele. Kodwa uthini ngosuku lwesidlo uthi ufaka kanye nami isandla la uzongikhaphela. Wayesiyakwenza naye ezwe ukuthi usenhliziyo mbili. Uthini uJesu? Uthi yamuka indodana yomuntu njengokulothiweyo, kodwa maye kulo ekhashelwa ngaye ngabe ngcono ukuba kazana zalo. Ngabe kungcono ukuba kazana uyofisa ngathi ngabe uzalwanga. Zibuye izinsuku sukuma ufakaze kujabula umfundisi wakho. Zibuye izinsuku bencoma bethi hayi wena umzakahle uzoba umshumayeli maduze. Akushaya uSathane. Akushaya uSathane. Khona into ebuhlungu esithola lapha kuDavide. uDavide ebulale umka-Uriya. Ebulale u-Uriya wasethatha umka-Uriya. Uma uNathani uprofeti ethunywa uNkulunkulu emtshela ukhuluma indaba uthi uNathani kunomuntu oneqhukazana elilodwa, omunye unamaningi. Lolu namaningi usefikelwa isihamba. Akathatha akahlabi kulawa amaningi uyophutha lo lodwa. Uhlaba lona uthini wena ngalo muntu? Athi uDavide lo muntu ufanele ukubulawa. Akaboni uzahlulela yena. Ngoba kumnandi ukukhomba. Kanti mina ngithatha ikhombe bani wena. Uyawazi umthetho wokukhomba? Law of pointing. Yabona mangikhomba ngithi lo muntu mubi. Imino emthathu ithi mina ngimubi 3 times kunaye. Isithupha sithi uNkulunkulu ufakazi. Yena ukukhomba yikho uJesu usususa ucezwane eswelo mfowenu wantwana nogongo. Yeke ukukhomba nangezakhe indaba. Ngoba ezakho ziyaqhina. Ungazinake zakho uyophaphama kwelizwe. Uthi uDavide lo muntu ufanele ukufa. Usethi uprofeti usho ngani Jehova? Number 1 ukuthathile uNaUriya walala naye wabulala uUriya. Uzovusa umuntu endlini yakho. Izingane zakho zizofa ngenkemba. Number 2 uzovusa umuntu endlini yakho ozolala nabafazi bakhe ilanga libunga. Okwesithathu ingane izalelwe umkaUriya izofa. Usho kwesine isigwebo sakho zinike sona ukuthi wena uzofa. Wakhala uDavide wabhala ku51. Yakhala indoda kaNkulunkulu. Ngoba bafowethu into esemqoka ukuthi uma uwile uyavuka yini. Hayi ngoba sizowa uma isikhathi sifikile. Kodwa iqhawe elivukayo hayi umuntu onomphela. Vuka uyithathe sempini. Umuntu ozelo wesifazane sempini emhlabeni. Akhala uDavide abesethi uNathani uJehova sesithethelele isono sakhe. Ulalele kahle ke lokhu senzokusho verse 12 wakhona. Uthi uJehova ngenxa yokuthi uveze ithuba lokuthi izitha zakhe zemhlambalaze. Lezi zinto ezintathu ngeke ziphume endlini yakho. So le punishment ewu3 izoma uzosuka le yakho ukuthi uzofa. Ngoba uveze ithuba lokuthi izitha zemhlambalaze. Ufunde uzozo. Athi uzovuka umuntu ozolala nabafazi bakho. Amadodana akhe azofa ngenkemba nalo ozomzalela uzofa. Ngoba uveze ithu nansi into efisa si-understand uveze ithuba. Ake siwenze practical kuyini uveze ithuba. Befundisi bami kube nengane lapha esontweni ebandleni. Iyashumayela iyafakaza yenza konke sijabule sithi intombi into. Awungelinye ilanga uyibona siqaqulova enkonzweni. Sebeyakutshela bathi ayisikhulele. Njengoba ikhulelwe yenzeni. Kunabafana bayishelile bahluleka. Bancama bakuncoma khona. Njengoba isikhulelwe bathi niyabona ukukholwa kuyini?
Uhlambalazeka igama likaNkulunkulu. Noma ingabuye ebandleni icela uxolo izoxolelwa. Kodwa ngoba uveza ithuba lokuthi izitha zikaNkulunkulu zimhlambalaze, uzothola ipunishment kulo mhlaba. Mina ngithi ngcono uyithole kulo mhlaba uxolelwe, ngoba kunezono esizoziqolelwa, kodwa usithole isijeziso ngokuveza ithuba lokuthi uNkulunkulu ahlambalaze. Mhlambe lezoshada khona izoshushwa indoda, mhlambe ishade nendoda ephuzayo, ishade nendoda efeba ifike nengane yesikole inhloshe ekamelweni ilale nayo. Ayakhokha ukhokhela lokhu ahlambalaze seyintombazana. Hayi sizokhokha bafowethu, noDavide wakhokha, kodwa wangena ezulwini ngoba wenza ingane wasivuma isono sakhe. Lokhu ungacabanga ukuthi mawuhlambalaza uNkulunkulu wasivuma isono sakhe uthethele uzothethelelwa, but you are still going to pay and the high price. uNkulunkulu uhlanjalazile. Uyazi-ke wena ekuphileni kwakho ukuthi uphile wenzani, umhlambalaze kanjani uNkulunkulu. Ngifuna ukudonsa indlebe. Umuke wamnambitha, walizwizwi, wawezwa amandla ezenzayo, osuhlehlele emuva isitha sakho esikhulu moyangcwele. Isitha sakho sesibili amaphumulo. Uyothola ukuphumula. Awuyuthola ukuphumula kuleli nakwenzayo, obuyokusha esifokweni. Athi uJesu lenyalo yami idine kuyo umthandana. Ake sidinizwe, sidine imiyalo kaNkulunkulu, sihlale ezwini, silinambithe, sizile ukudla. Bazalwane abanamhlanje abasafuna ukuzila ukudla. Uyazi ukuthi isona emhlabeni sangena ngokudla. Wadla uEva, wadla uAdamu, baxoshwe ensimini, uNkulunkulu wabeka ingelosi ephethe inkembe evutha umlilo. U-Esau walahlekelwa ifa lobuzibulo, msisekhala inyembezi, akazange akuthole ngenxa yokudla, yepleti lokudla. Baningi bayaqhubeka ngenxa yokudla. Abantu abasakwazi ukufasta, abasakwazi ukuhlala noNkulunkulu. Bathathele fasting elula. Athi umuntu ngizodla ntambama. Enjani angiyazi nakaze ngithole eBhayibhelini ukuthi ukudla ntambama. uJesu uthatha 40 days. Usuku nemini oku-40 azafake emthethweni. uDaniel uthatha 21 days uphuza kuphela. Webazalwane, ake simfuneni uNkulunkulu esenokuthola. Mina uNkulunkulu wangisiza wangenzela umusa. Ngiyisoli ngingcolile. Ngesikhathi ngizoqala umsebenzi wakhe ngingazi ukuthi ngenzani. Ngahamba ngayodonsa 14 days. Ngaqala umsebenzi kaNkulunkulu ngo-14 days. Kwathi ngosuku luka-5 wehla wakhuluma nami. uNkulunkulu ukhuluma ulimi oluzwayo. Ngezwa umfundisi lona wayembukisa uJesu ethi Roma 8. Awuyini Roma 8? Ngavuka ngafunda wonke ngamqeda. Wavuka indumiso ngathatha itilongo ebandleni-ke nginekitilongo kwathiwa ngisebenzisa lona. Itilongo liyizwi likaNkulunkulu. Ngenika itilongo ngadumisa ngaqeda ngalala. Ekuseni unkosikazi ngikude ngihlalele kude. Wathumela imessage eyayiRoma 8. Qala lapha kuverse 31. Uthi uNkulunkulu uyakhuluma uthi Roma 8. Wadlula uday 5. Themashona kuday 5 kuzoseba uday 6 wabuye. Wathi uNkulunkulu ngeke uqede 14 days la. Ngizokutshela ukuthi uzohamba nini, kodwa kunomsebenzi wokuhlezi la emfuhambo yowenza. Alalela themazithi day 6. Wathi kusasa uzovuka uhambe ngokuqeda 7 days. Wasenginika umbono. Mawufike ebandleni uzofika wenze nje. Kunomuntu ozofika oyishosha, uzomkhulekela siphe. Wachaza waqeda. Amtshela unkosikazi ngisezohlala 14 days. Yabuya kusasa. Ngakho bazalwane kunezinto esizithola ku-fasting. Mina-ke hayi angibazi bangakwe-40 days. Hayi ukudla kwami-ke lokho mina. Ukudla kwami nje ukuhlala emkhosini. Sibiza ngomkhosi ebandleni. Ngoba lithi izwi lenkosi. Umutshela omunye ukuthi ufastile.
uzilile noma usebethina abazali sejwayelekile kusentabeni usuphumile obusutshela omunye umuntu ithi izwi lenkosi uNkulunkulu obone kusithele kuzokuvuza asitshele umuntu ukuthi sifastile uyedwa umuntu ongamtshela umelusi wakho kuphela ukufundisa naye ngoba ufuna ukukhulekise kodwa hayi wangutshela abantu mangabe upintshekile ufanele udle awukwazi ukudla ukusivumelwano sakho noNkulunkulu uhlezi enyaweni zikaNkulunkulu bafowethu asilidleni izwi ukhuleke ufundiswe ufaste uzobuya mnambithu uNkulunkulu uzomuzwa ukuthi uJehova muhle umusa wakhe unephakade asikhuleke sibongiswe egameni likaJesu ophilayo uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga nangawo lo mzuzu siyabonga uNkulunkulu nomusa sisize singabi ngabalizwayo kuphela izwi sizikhohlisa kodwa sibe ngabalizwayo banenze ngiyafuneka ngegama likaJesu ophilayo ngiyababona Nkosi abantwana bakho endaweni zonke eziningi ezibhebhele ngiyacela ubasize Nkosi ngaleli izwi sebenzise manje sibe ngabanqobi sibelane namanje singa ngegama likaJesu Kristu ophilayo ngegama likaJesu wethu ngiyafuneka Nkosi babiyele imindeni yabo yonke iye umndeni wakwaKhanyile ngezilakha amahubontelelani wesifana ukwazi ungeze ngekubona ngaphambili ubeka isandla sakho phezu kwabo ngegama likaJesu ngiyafuneka Nkosi wakho ngibanikela kwena manje basize bagcwalise amandla akho gcwalise umndeni wakwaKhanyile umndeni nemindeni yonke khona phakathi kwethu ngegama likaJesu ophilayo udumo lonke Nkosi sinikeza wena siyabonga ngoba uNkulunkulu ophilayo ulidalile izulu walendala okudala umhlaba uphakelezeni ngoba amandla njengengubo bethu ngezulu yakho wakhe izinto zakhe ukhaya ziphezu kwamanzi uNkulunkulu owenzingi Nkosi sibe yimoya iinkosi zakho zibe ngamalanga bokulinda uNkulunkulu owenza amafa beyikola yakhe nanka amabandla akhe ahlangene Nkosi eyibandleni lodwa namhlanje phansi kwalolu phahla hlala Nkosi naloyo mzalwane phakathi kwethu hlala Nkosi naloyo mneko phakathi kwethu waqinise Nkosi babiyele sitha sinabatholi ungavuki unyawo lobo lushelele ngegama likaJesu ophilayo wena ngozeni ungalali babiyele Nkosi balondoloze kokubi balondoloze kungeneni balondoloze kuphumeni siyabonga Nkosi ngakho konke sekwenzakele usise umndeni wakwaKhanyile babusise Nkosi ngezwi lakho ngoba babukisile ukuthi bayabonga isibusise sikhona ekubongeni nasemkhamiseni basetshele phezu kwalo mndeni siyabonga ngakho konke uJesu Kristu inkosi amen. Inkosi ephakemeyo uJesu